Sanibona babukeli beNtuzuma TV. Igama lami nginguSandile kaMthembu Sibongo, ngisuka khona la eLindelani. Ngilana noBhuti Mhlengi. uBhuti Mhlengi ubhayele kwaNtuzuma TV ebacela ukuthi bezomsiza ukuthi atshele umhlaba ngestori sakhe samehlela azafike kulesi sigaba sekusona njengamanje. So ngaphandle kokumosha isikhathi asiyekeni uBhuti Mhlengi. Ngiyabonga. The independent doctor that we consulted. The one statement, which I'm going to say it because I've told the family, is that worse could have happened. And the family themselves, they tell you at some stage the child had to be assisted in terms of the functioning of the kidneys. So there is no way I'm saying when I read those two reports that doctors were negligent here, that doctors were negligent there. I couldn't find anything on those reports. Sanibona babukeli noma ngikuphilani khona. Igama lami nguSandile kaMthembu. Ngiphelezele nangu uBhuti lana uMhlengi. uMhlengi uzosinabela kabanzi ngodaba lwakhe olumlidele ekuthenini kuze ukuthi namhlanje umuntu onesimo sokuthi usephazamisekile empilweni. Ngaphandle nje kokumosha isikhathi ngizothethelwe yena uMhlengi mfowethu la ukuthi azazise atshela abantu ukuthi ubani usukaphi kanjalo kanjalo. Mhlengi ngithethela wona baba. Yaba ngithanda ukubingelela bonke ababukeli hlangothi zonkana zomhlaba. Ngiphinde ngibonge kuwena babuSandile nethimba lonke elingemuva. Umhlengi wakwaDumisa uzalelwe khona la eThekwini eLindelani. Ngo-2004 noma ngeke ngisalusho usuku kodwa khona ngoKhisimusi ngokuzalwa. Awu ma-2000. Yebo kunjalo. Ngizalelwe khona lana, ngizalwa indoda yakaMhlongo nomama uNqobile Ntombazane yakaCwenza uDumisa. Ngizalelwe nje khona la, ngisho ngithi impilo ibe yinhle, izinto zenzeka kahle. Ngisakhula nje nami kodwa ngichithe kakhulu isikhathi ngikhulele endaweni yaseShowe la ebengihlala khona nomkhulu nogogo. Kepha ngokuhamba kwezimo zempilo bashona, ngabuya ke sengizohlala la eLindelani sengifunda eMandla kaZulu Primary School la bengenza khona ugrade 7 ngo-2017. Okay. 2017 kwenza ugrade 7. Yebo kunjalo. Futhi that's around the time la ekwaqala khona ukuthi kwenzeke lento le. Yebo December. Ngo-December. Mhlambe ungabatshela nje abantu emakhaya ukuthi mhlambe nje ngokwempilo nangokwey'fiso zakho kulidela ekuthenini kwenzeke lento le eyakulidela ekuthenini uzogcina ususesimweni osukusona njenganamhlanje. Awutshela abantu nje ukuze babe nesithombe sokuthi mhlambe lento le isiki-affecte kangakanani njengomuntu nje empilweni. Khona ukungi-affecta, isingi-affecte kakhulu. Cause ukulimala kwami akugcinanga ngokushintsha impilo yami kuphela. Kepha kugcine kwashintsha namaphupho ebenginawo. Kwamele manje ngikhethe amaphupho azo-accommodate in i-situation yami, kanti before bengumuntu obenamaphupho amaningi. Abangaziyo nje futhi lana bayazi ukuthi bengiyithanda i-acting. Even igenge encane nje lana engikhule nayo ilingana nami yazi ukuthi besi-actor and umuntu obeshaya ama-shot bekuyimina, umuntu obewudirect even nombhali bekuyimina. Bekukuningi ebengikufisa, iy'fiso zami beziningi kakhulu, ngeke ngiqambe amanga. Ukugula kwami kwathatheka njengento encane cause ukuphathwa yisisu, unombani uphathwa yisisu. Ungadla inyama yenkomo uqukelwe yisisu, ngenzana noma ngabe yini. Mina ngangiphethwe nje isisu, lokhu ngangikababa, ngangekho la ekhaya, ngangikababa la eThokoza. Ubaba elokhu engiyisa-ke eklinikhi, mangiye eklinikhi banginikeza amaphilisi esisu bethi sizoba ngcono, ngumuntu ophalazayo. But still nje ngingasizakali. Lokhu kwesisu kwathatha isikhathi esingakanani? Ngathi 2 days because esibhedlela nga-admitwa ngey'3 zikaDisemba. So ngingasho ukuthi kusukela ngey'1 kuya kwi-2 ngangumuntu ogulayo olele phansi
iqala engazuthi uphethwe inyongo. Ma ngiphethwe isisu-ke hayi ngilokhu ngiye eklinikhi kwagcina kwazi kwaba worse, ngamtshela ubaba ukuthi no, sekumele ngiye esibhedlela cause eklinikhi angisizakali, banginikeza amaphilisi and awangisizi. Eklinikhi-ke kuyila bafonela khona i-ambulance-ke ezongisa esibhedlela. Ngayiswa bafonela i-ambulance nje ngenxa yokuthi isimo sesiwesi, ngiyaphalaza, angidleki, ngiphelelwa namandla cause ukudla manje ngiyakufaka kuyabuya. Eklinikhi akukho la abahlawumbisela khona ukuthi mhlambe kuyenzeka ukuthi lokhu? Hayi, ngabe ngibaqambela amangakazi, babelokhu bethi nje hayi ngenza kube inyongo. Banginikeza isithwa sowehla, bengibuza ukuthi ngidleni. Uqhubeke-ke ukuthi emva kwe-ambulance. Emva kwe-ambulance nje ngathathwa i-ambulance ngahamba ngaya eKing Edward. Ikuphi khona indawo nje la enifikela khona i-casualty. Ma ngifike e-casualty ngifike bengibeke udokotela uDr Ntanzi nomunye udokotela engasamkhumbuli but wayi-Indian. Lo dokotela angisazi noma uMukhi noma uNaidu. Phakathi kwalapho nje udokotela engafikela kubona cause bathi uma bethi bangise wodini ley'ngane kwathiwa sengimdala, ngangimdala ngonyaka owodwa. Ma ngiya-ke lana-ke baqale bethi uma bengithinta isisu bathi basola indlala ama-glands esiswini. So bangiphoqa ukuthi bangi-admit-e, bangifaka nje into eyi-tube la ekhaleni, lengena ekhaleni izo-drain esiswini, bebuka ukuthi i-draina ini and yayi-draina something yayihlaza. Ngiye ewodini-ke labantu abadala. Ma ngiya-ke ewodini nakhona futhi kwaqala kwaba nenkinga ngoba phela ngathi amawodi ayigcwele, ngaqala ngaleso nabantu besifazane. Ngagcina-ke ngafakwa ngapha-ke ekuseni-ke sengimuva-ke. Ufike ngayizolo? Ufike ebusuku. Ebusuku wathola kwaba nenkinga yendawo yokulala, ngagcina ngithole ekuseni ngoba phela ngaqala ngalaliswa nabantu besifazane, omama nje. Ngase ngiyasuswa-ke ekuseni, ngase ngiyiswa-ke ewodini labafana abantu abadala, ekuyila ngahlala khona ngicathi i-operation yaba ngeyi-5 cause ngangilokhu ngihamba ama-CT scan nama-scan bengiphuzisa namanzi la kuye-theatre. Noma ngasekhumbula kahle angisamncane but la kuyi-5 cause anga-operate-wanga ngakusasa, kwadlula usuku. Ma ngiya-ke ngiyi-5 bafike bayenze i-operation nani nani. So kuma-CT scans iwona lawa abenza ukuthi becabanga ukuthi ama-glands lawa? Yebo, kunjalo cause bathi bona kanjalo buya kanjalo, even bengithinta nje kanje bathi hayi basola indlala cause babethi akubuhlungu. Uma bengithinta ngalaya babethi hayi awunankinga yaphi, i-appendix ivamise ukuba buhlungu esayidini elilodwa mabesho ngolwazi lwabo. So ma ngiya kwi-CT scan bayasola ukuthi indlala in such a way ukuthi even ma ngiye e-theatre umthunga bawenza kwabo weyindlala kwangawona i-appendix because i-appendix isikwa ngala eceleni. Mina banginqamula nje la esiswini, even inkaba nje badlula kuyona bathi kanje. So ma befica appendix isiqhumile, baklina-ke batisha ngendlela abenza ngayo. Luckily ngasurvive-ke, kwangaba nama-complications e-theatre. Isisu angithi kumele bazivule ukuze bezobona ukuthi kuyaqhubeka umuntu usimthunge kahle kanjani njani. Bangibuyisele ewodini instead of ICU. La ewodini kugula wonke umuntu and ICU kuthiwa ama-lift ayingasebenzi. Esibhedlela sasiney'nkinga ngalowa nyaka, ama-lift ayingasebenzi, yayinganqeni i-lift ukustakha nawe phakathi. So isona simo leso esibaphoqa ukuthi baze begcina bekise ewodini. Kunjalo mabengiyisa-ke ewodini, ngathi ngathi ukuhlala nje isisu usivuliwe phela, ngithi basikhavile nga-something la sivulekile kodwa la. Ngabuyela futhi e-theatre bayozivala bathi no, sengi-right, ngadishajwa noma yinini ukuthi angisakhumbula ukuthi bangithunga nini. Kuthe kusekanjalo sengilindele nje ukuthi hayi kuthiwa sesambona umhlengi use-right, kwase kusele mhlawumbe usuku olulodwa ukuthi ngisasa ngibone ngihambe ngekhaya. Kwaqala kwashintsha isimo, bafonela umama kuthiwa umhlengi akarespondi, isimo sakhe siba worse, look like uthole i-infection. Luckily uDr Ntanzi wamtshela umama before ngize ngibuyele ewodini, wathi umhlengi simfake ewodini ngoba enesisiso kanje kunama-possibilities ukuthi athole i-infection because isakhe sivuliwe asithungiwe. Long before kuze kwenzeke lento le, singasho ukuthi wayipredict-a lento. But still udokotela vele kwakumele ngabe uyazi ukuthi kuzokwenzakalani uma ubekwa ey'meni ey'kanjani. Yena-ke still-ke ba-insist ukungisa khona, ngathola i-infection-ke
still ama-lift engasebenzi. But udokotela Dr. Ntanzi wangibuza ukuthi ngizokwazi yini ukuhamba ey'tebhisini, ingqondo yayithe ukuhamba because ngakade ngathi umuntu oqulekile. Ngamtshela ukuthi ngeke ngikwazi, wangiqukula yena ngezandla zakhe wangisa e-ICU. Ikuyinto engibuye ngiyibuzele ukuthi why engakwenzanga long before kuze kwenzeke le nto le yabo. Wakwazi ukungiqula ngise kwi-ICU. Ukuthi kwenzakalani lapho angikhumbuli, but ababefika bezongibona bathi ngangikwikhoma. Umama nje utshela kahle ukuthi ngangibanda qa kodwa ngijuluka. Igazi lami thola lingcolile, bezama ukuklina amaphaphu kufeyila konke nje, ngase ngilekelwe nayimishini ke lapho, but ngangena ngiphethwe yisizwe. Lapho kuthiwa igazi ngoba laselingcolile mabethi kanjena angazi kwenzakala ini, kodwa kwaphoqa ukuthi manje ngithole umjovo okuthiwa i-adrenaline, angiyazi ukuthi njani kuyini ukuthi into ezongisiza ukuthi kodwa bathi mabeyijova mina imithambo yavaleka, i-circulation yayingasenzeki ezandleni nasey'nyaweni. But-ke kwangazuthi nje izandla zami zayishintsha ziba navy, bangazuthi hayi mhlawumbe ezo-recover lutho ukurecover. But le ngangisengiba ngcono, ngase ngiphaphamile futhi sengibona, ngagcina ngiswa e-high care. E-high care na-ke lapho engathi izinto zashintsha khona. Kuba okuya ngami ngangizohlala e-ICU ngoba e-ICU nganginakiwe then e-high care. E-high care ngiyaqala ngiba nama-blisters ezandleni nasey'nyaweni. Because akekho umuntu owa-athendayo. Baya-athenda khona, bayabuka bethi hayi isimo sizoshintsha bethu. Akukho muthi nje ogcotshwayo ilondeni uthi iphele nani nani. And then e-high care bazongifakazela baye balala khona. Le ndawo iyashisa. And kwako-December to January. Ilanga likhona and iy'mpukane zibhizi. Omaskito bakhona la. Ngiyi-highlight lento kunesi. Uthi angisakhumbuli kwakuyimuphi unesi. Ngiyi-highlight lento nesi. Kuney'mpukane la and nginey'londa mina. Bengisacela usimboze isilonda. Athi kanje nesilonda kumele sishawe umoya futhi akukho mpukane yenza umonakalo esilondeni. Awu kanjani ngoba phela iy'mpukane sitshelwa yibona ukuthi izona ey'thwala kakhulu ama-germs nayo yonke. Lonto ngayibuza kakhulu kodwa ngagcina ngathi yazi ukuthini ukuthi ngibayeke mhlawumbe benze umsebenzi wabo. Isilonda kuthiwa kumele sishawe umoya khona sophola, kumele ngiy'mpukane ngezenze umonakalo. Engabayeka mhlawumbe salala usuku olulodwa ngakusazi udokotela wafika wathetha uthi angizomkhumbula ukuthi ngophi udokotela. Ngamtshela udokotela no, I did highlight ukuthi isilonda sami kumele sikhave, but wa-insist unesi ukuthi sihlale singale nto le singamboziwe. Wathetha kwathi ucela simboze. Sambozwa-ke kanjalo mhlawumbe sambozwa 2 days. Bathi mabesivula kwaqasha iy'mpethu and iy'mpethu isandla sami sasikanje. Iy'mpethu zasezidle la ukufika la in 2 days time. Ithambo kwakungathi kanje isandla siqathake because aseyidlile. Umuntu wayibona yonke leya nto usashona uMamvelile olami uma. But mengathi ukhona la uvela afikelwe inyembezi ngayitshela ngaleya nto. Ayibona lapha because iy'mpethu ezaphuma lapha zayingagcwala isandla kanje. Zivulwa yini udokotela nakhona kwakuyi-specialist uDr. Naidoo wayiqashiwe mangicabanga because kwakuthiwa kuyena wasesibhedlela. Okuyena wathi mayivula isandla saka left ohloka iy'mpethu. And iy'mpethu yidalwa yini? Kuney'mpukane la engithe mangithi azivala isilonda unesi wangitshela ukuthi yena isilonda ngesize libe nalutho. Yabo. So iy'nhlungu zazi zinkulu because bazama ukuyiklina. Washo khona ukuthi ezinye bakwazi ukuyikhipha and iy'nhlungu angizizwa ukudliwa y'impethu uzwa ubuhlungu. Ngaze ngagcina ngibacela sinqamuleningi isandla because vele ngesisalunga. Ithambo alisekho. Selidlekile ithambo sekusele le nyama nje yala ngibanjwe inyama yala esandla. Ithambo alisekho. Ngabacela ukuthi ngicela basinqamule isandla. Wavuma ngamtshela noma ngathi makavumi bambe unqamula. Kuyila ngagcina nginqanyulwa khona but i-circulation yayingasenzeki esandleni nasey'nyaweni. Mina kodwa engangicelile kwakungokunqanyulwa isandla saka left. Okunye nokunyazi ngisayinela akaze ngicele. Angazi noma uma ayofakaza lapho ukuthi yena mhlambe wavuma but mina ngacela isandla saka left. Nakhona isandla saka left usicela nje sekuyisimo esesangiphoqa esilidele khona. Siyaphoqa ngoba phela manje impethu ziyangidla nginenhlungu le mjovo le ama-morphine abangifaka wona
no profile girl akusasizi. Mhm. Usungangijova nje manje iyangidaka lento uma engavuka i-morphine kuthiwa bani kumele uyijova after 6 hours, right? Yeah. Mina nto ubungijova now in less than an hour iy'nhlungu sezikhona, ngiyazizwa impethu ziyangidla. Kwase sekunzima Kwase kakhulu. kunzima kakhulu nje, isimo esingasifiseli muntu lesana. Yeah, so lapho wawusanqunywa isandla sakaleft. Nganqunywa zonke Same time. Ukuvuka kwami nje mina ngiphaphama, mangithi ngiyawo hawu zinqanyuliwe, mangithi nginqanyuliwe, but ingqondo isadaka umjovo. Ngangaba nandaba because even uma befika bezongibheka ngabaxosha. Umamncane Phumzile yena uthi waye aware ukuthi I think yonke into. I think bakhuluma phela because washo uDr Santanzi wathi kanje it's a risk ukuthi umhlengi lokhu simfaka simbuyisele theatre kanje. So ngisho ukuthi mina uma ngenza ukuthi wavuma, which is into engenankinga nayo because wayengikhipha ey'nhlungwini. Yeah. But ke na ngasho ukuthi mina ngangisayinele isandla saka left kuphela. So emva kokwenzeka ke yonke lento lena zikhona izinto mhlawumbe owazama ukuzenza just ukuthi uthole ubulungiswa, ngoba kulesi story lesi kukhona uma ubona ukwenzeka kwaso uyabona ukuthi khona ukuyekelela somewhere okulidele ukuthi izinto bese ziya-escalator ziphume esandleni igcine seziba worse. Yebo. Mhlawumbe kukhona okwakuzama ukulandelela lokho ukuthi okay ukwenza sure ukuthi konke okwenzekile bekumele kwenzeke ngendlela umthetho olawula ngayo. Yebo. Esibhedlela ngaphuma ngo-April mangicabanga. Ukuthi 2018, yebo 2018. Ngaphuma ngo-April because ngathi mangiphuma ngathi dischargewa eClearwood la ofunda khona ukuthi kumele senze ama-prostheses kanjani because ngase ngihambile ngayokala nje. Mind ukuthi yonke lento yesisu njalo yenzeke ngi-3 ye-theatre ngi-3 January ngase nginqanyule in space of a month kwenzeka yonke lento le. Ungangizwa mangithi April masuyitsho ukuthi yonke lento yenzeka isikhathi esingaka, no, in less than a month, i-month nje kahlathi 3 to 3 ila ngase nginqanyulwa khona kwenza yonke lento. So ngaphuma ngo-April, ngathi ngiphuma ngakusasa waphuma iphephandaba ngathi discharge kuLesihlanu. Ngangidischarge ngisamkhumbula udokotela phansi nje ngathi uyi-lesbian no tomboy, uthi umkhwanazi, into umkhwanazi impela mangicabanga wangidischarge. Maye ngikhipha uma kanti vele usekhulume ney'ntatheli zaka-Independent on Saturday. Ila esabhala khona istori sami-ke kanjani ukuthi ngalimala kanje sikhona even on Google. Uma ngoba ukhuluma ney'ntatheli ukhulumela kuliphi iphuzu? Ukhulumela ephuzwini lokuthi ingane yami ingene iphethwe yisisu, isilahlekelwa izandla ney'nyawo ngendlela engingayiqondi. So naye inhloso wakufuna ukuthi kulandelele ukuthi kwenzakaleni ngempela kwenzakaleni. Because impendulo ey'qondile akaze sibe nazo up until today. Mhlawumbe khona ama-professional enike nawa-consulta ngaphandle kwesibhedlela just ukuverify ukuthi ngabe khona no-wrong owenzakalile. Yebo, ekhona impela. After okay ake ngibuyele la, after iphephandaba kwaba khona nje u-ombudsman uthi angeke ngikwazi ukulidalula igama lakhe. Wayesebenzela ePoli lawo maba athendela khona ePoli belungisa yona le nto le, and yena washo vele naye ngokwakhe ukuthi no, kubile nokungabi right kokwenza kodokotela. But ke ekuhambeni kwesikhathi ngathi icala lami liya-attendwa njani yena wagcina ephumile kodwa esikhundleni, I think wa-retire. After lokho sibona ukuthi okay sekuthule futhi asithatheni esinye isinyathelo sabhalela u-cutting edge. La engasizwa khona uMalumjabulo Shabangu kanye noManqoba Nkosi. Kwakuyona-ke ababekhona mayelana no-cutting edge. Sathi masisuka nje la sawusho ukuthi u-cutting edge nabameli bami futhi basho ukuthi no, somise umhlengi odokotela bethu because base bengisile already long before cutting edge, and washo nodokotela lo wethu oyimele ukuthi no, kube wrong ngoba ngaya kwi-surgeon yasho nathi kwakumele kwenziwe 1 2 3 kanje. So kahle kahle ukuthi khona ama-protocols ekumele alandelwe kodwa awalandelwanga.
yabo. Okay, ngaqhubeka. Naye lo dokotela washo ukuthi no kube wrong ukuthi angisamkhumbuli kahle because izinto eziningi ungathini mina bengisamncane. So bathi mabewaveza ke nje lawo ma-face ngawa-understanda nami ethi no uqinisile. Kwafika ku-cutting edge. Makufika ku-cutting edge ayisihambe kwagcina sibiza department esibizela eMaritzburg e-office elikhulu. La esahlangana khona no Sandile Shabalala. So sathi masikhuluma no Sandile Shabalala akatshengisanga ngisho ubuntu. Akabutshengisa nje ubuntu wavele wakhuluma nje and I don't think uneyingane because umuntu oneyingane ngaze akhulume kanjani. Uthi kanjena ukunqamula kwami amputation yami kwakumele yenzeke. There was no mistake done. And luckily leyo nto wayisho even kwi-camera ukuthi kanjena akaboni lutho no wrong okwenzakalile. So yena uSandile umuntu oso kwi-department lo HOD yakwa health HOD nayo ithole same information or evidence etholwe udokotela wenoyimele. Yena phela ngithi ifile iyodwa. So ifile my request ifile yasesibhedlela request udokotela ufika icubungule masekhipha so boba babheke ifile because yena uyasho ukuthi kanjena ifile ukade report yabo lo muntu urefer to the same file lena esebenzise ku dokotela wena yena uthi akaliboni iphutha ayikho into wrong yenziwa odokotela. Leyo nto afuka sitshela yona kanje thina and ngambuza ukuthi kanjena since uthi kanjena into kumele yenzeke ukhona yena umuntu omaziyo wena not only eSouth Africa but globally ukhona yena umuntu okwehlelwa isimo sikanje wathi kumina ukhona ngathi mina ngumuntu wefoni mina ngiyahlala kakhulu efonini bazokutshela abantu ngiyahlala kakhulu mina efonini information ngiyayenza mina so we research ngathi mina ngiresearchile lethi akekho noyedwa umuntu engambona mina okwangena esibhedlela ephethwe i-appendix waphume ngasenazo izandla nezinyawo wathi na I can't recall the names but manje le appendix iyona esekuvunyelwa ngayo ukuthi iyona okusho ukuthi kwakhona ekuqaleni babe misdiagnose because bazibona ama-glands so kwenziwa i-surgery errong kwakhona ekuqaleni kanti bazothola into okungayona bona babefuna ukuthiwa indlala only to find ukuthi appendix isibhestile so kwaba misdiagnosis from inside lapho. Yebo kunjalo impela nje so okay ngathi after cutting edge kwabe sengazuthi khona okulandelekayo kanjani because even abantu ababeshoot cutting edge and uNjabulo Shabanga wayelento wayi-interviewer wayicasa ukwefa because uSandile Shabalala waphendula ngendlela nje okungatshengisa kuba umuntu engenabo ubuntu yena as much as yena mhlambe ayivikela i-department but akekho umuntu oright wayengenza le yanto because nanti ke la esubuya khona one of the doctors ka department ngithe mase ngibhala ama-email kwazi 2022 mawuphela noma besiza 2023 la unyaka wesingaki lona manje from 2017 besithi 18 ngoba lento yenze ngo-2017 December singawubala December 2018 iqala so I think 2 years back ngasenda i-message angisendela president ngaze ngibhalana nombani as long as ngazi ukuthi uminister what nombani ongaba nezi noma ngabani because even David Mabuza lo muntu washona naye ngakamsendela so ngafonelwa intombazane thizeni ngengikwazi ukudalula igama layo yathi iwudokotela intombazane eswa ku department yathi udokotela iphethe ifile yami ikuyena ifile yami kade safunda izinto kanje usacela ngiyeke ukuthumela ama-email kubantu because useyitholile i-case yami so uvuma ukuthi sekuyena manje o-in charge oyiqhubezayo so wena ungabe usa-approach abanye abantu wazi wangicela wathi cela ngampost ko-Facebook kanjani and muphi unyaka lo 2 years back no I think 2023 yeah okay. 2023 yeah and yena ke ngangihleli nabangani bami efoni sasihleli khona nje la endlini ifoni yami nenkinga yespeaker ngifaka la speaker mangikhuluma washo yena wathi kanjena udepartment unephutha
but it's off record. Wavuma yena kanje wathi udepartment unephutha but it's But it's off record. Mm. Yona iphutha laba khona. Lokhu siqhubeka belokhu ngifonela yena kakhulu. Ngaze ngacela ngimrecorda at some point. Wathi kanjena yena asiveli sikhokhe. Kumele siqale sibuke sabheda kuphi. So information yakhe neka Sandile Shabalala iyaclicka because uSandile Shabalala yena wathi there was no mistake done by the doctors. So kungenzeka ukuthi uShabalala ngoba engaphansi kwa department nje wenza into efanayo noSisi. Kungukuthi ke uSisi ube ngcono ube nobuntu uthena off record. It's off record there. So ngathini? So kusobala ukuthi uShabangu lo ube deny ekhona vele. What deny yonke into? Sema siqhubeka kanje kwamele siye court for a pre-trial. Angisakhumbula ukuthi muphi unyaka. Mani ye court uya against department yes. Kwakuyi pre-trial sacela nje uba khona sakhuluma nommeli sacela uba khona. Abazi bafika. Umuntu osuka kwi stage akazafika. Sahlala nje kanje enkantolo angena onke amacala. Akazafika. Okay, so nalapho I'm sure ngokomthetho khona inyathelo ekufanele ithathwe esimeni esikanjalo. Okay, sasuka ke lapho ke la ngathi liyaqhubeka kwakhishwa idate kwathiwa 10 June or July lapho nje kwakhishwa idate last year 2024 kwathiwa kumele kiwe court. Ithe sesondela ama date January ngazi nini mina ngazi ngo January ukuthi kumele kiwe court. January, February, March, April. Abazi labantu ukuthi abana evidence. Kwathi ngoMay sekuzomela kiwe court, angithi May June. Kwathiwa kumele so appoint out dokotela wethu. Khona sobona isabhedapi. Yonke leminyaka azibangihambisa udokotela wabo. Bazongiyisa ngoba sekuzoba necase. Ukuthi kumele sikise kudokotela wethu sobona isabheda kuphi. Nako lokho kubukeka njengendlela yokudraga icase. Saya ke nomama kulo dokotela wabo. Omunye udokotela nothi lo wayengifonelile uthiwa wayisuka eGoli naye wafika wabalahla futhi wathi department unephutha akwenziwa kanje into kanje yayingeke yenzeke kanje kunendlela ababheda ngayo wabalahla futhi naye. So bese kudokotela wabo lo esenzela bona uphenyo kodwa kuthina waba nobuntu because washo wathi unengane esenzela thina ukuthi washo futhi no akwenziwa ngendlela kanje. Wathi kwaba nephutha kaDepartment. Okay, mhlambe njengamanje ubani mhlambe ucommunicator naye ukhona mhlambe indlela eyaphambili in terms of communication or in terms of trying to resolve lento le. Ukhona umuntu mhlambe ocommunicator naye ofarisha ukusiza ummeli especially kwa department noma kusayilo yasisi nje lo owayenethe ima kanjalo ungakusasenda ama SMS. Akekho umuntu engicommunicate naye ka department ngingasho ngithi ngikuyekelele kubameli. Wena usunabameli bakho ngikuyekelele kubameli but nabo I think bayadregeka like badlala isifunda balapha. Isikhathi esingakanani abameli sebekhona ababi from 2018 liqala icala babevele bekhona zathi isuka saba nabameli sathi masifaka ephepheni baba khona abameli sa cutting edge baba khona abameli yonke nje bakhona because ngoba ngisho ukuthi kukhona nje ummeli lento le enkantolo. So abantu abafiki ummeli ukhona nkathi nisenkantolo kwi pre-trial kwakukhona ummeli because wayekhona ummeli because sasicela ummeli ukuthi sicela uba khona leyo pre-trial isifisa ukuza ukuthi bazothini sifisa ukuzwa ngeindlebe zethu asifuni wena usitshele. So ummeli ngemva ukuthi bengafiki enkantolo i-advice yakhe kwase sekuyini njengommeli wathi way forward ithi wathi njena ayi bayabaleka wathi njena ayikho advice yakhe wathi ayi bayabaleka wasehamba eyokhuluma nejudge so ayini bakhulumela emuva kodwa bakhuluma phambili wahamba ukukhuluma nejudge wathi kangena yonke into mina ngiyiphethe because ifile yami mina ibe ready sinathi ifile ilento le yomuntu engimmeli iclient lami now 1 no 2 no 3 and ngine evidence engayi back up kuma doctors are independent nakho nokuthi washo lona ujudge because information yadluliswa ngeke ngisho ukuthi ngamusa wathi ujudge
yonke into i-ready, babukeka njengabantu ababalekayo. So somele skip i-date, kuzomele bafike noma kanjani, which is le date yakhishwa kuyi-10 le ihlehliswa kwathiwa i-evidence elekhaya. mele simise kodokotela bethu Mhlengi kanjani njani, kwaleyo dokotela futhi wafika wabalahla yini enye. So leyo nto le yenzeka kumuphi unyaka manje? Yenzeka kulo nyaka odlule lo, ngazo lezi khathi 2023 2024 yeah. Yenzeka bona kulezi May sizwa kudokotela wabo. So iloya ithi emva kwa okay kwathiwa kwakhethi date bayihlehlisa lapho. So isikhathi abanikwe sona noma bavumeleke ukuthi basithathe asispecifyanga ukuthi singakanani. Hayi asikhishwanga. Engingakutshela khona ngathi mangikhuluma nowami ummeli wathi kanjena ngambuza ukuthi mina yini edregayo la, because lento isobala lento lena ngisho umuntu ongafundile ngakutshela ukuthi ngeke izenzeke lento le, kunokudidinga ubaba khona lento isobala. Wathi yena lo muntu lo we-stage wakumele afike ubevele kunama complaints amaningi ngayo kungawa-attend amacala, so sekukhona omunye manje osekhona bayaxoxisana kanjani njani. Bathi nje mina lento ngiyibona kuyifanela nje kumina. So mhlawumbe ugcine nini ukukhuluma naye ummeli ngoba nje manje ku-2025 ku-August ngothi ngikhuluma nini nommeli wakho? Lokho ngamele ngiconfirme la efonini. Okusho ukuthi sekunesikhashana. No, ayinyangana kuwona lo nyaka lo. And i-response yakhe ithi kanjena basahlanganisa yini ama-mandate kuma-report nomuntu we-state kanjani njani, but i-date bayazi bayikhiphe. Ngathi bangimbuza ukuthi mina ucabanga i-date ingakhishwa nini, wathi kanjena kungaba i-date ya next year. Looking at the time ukuthi isiyenzeke nini lento le, isinesikhathi yenzeka. And i-point enye engikhohlwe kuyi-highlighter la ngixoxele, ngisase-hike ngaba nani sengilulamile, ngacela wami umzali ukuthi ngicela ungiphathele ifoni kanje, ngaqala ngibuza kudokotela doctor avumelekile amafoni ewodini? Wathi na yaphi la kukho ejele la amafoni avumelekile ungawaphatha. Okay fine, fair enough. Ngathi umamela ngiphathele ifoni because ngiyabhoreka ngijika nelanga ngihamba ama-visits, akuna TV la akuna radio, thulakele ngiculalela indaba zonesi. Wathi uma uzongiphathela ngakusasa afika udokotela ne-iPhone ne-iPad, into eyi-iPad enkulu, wathi nje eyami fresh from the box, yafika nebhokisi nayo yonke into yakhona. Okusho ukuthi ngeke sisho phela ukuthi into esa-bribe noma ke ngeke sisho, kodwa izinto ngokwenzeka kwazo ngathi imvalamlomo thizeni le mawuyibuza wena bonke la mapeshenti asesibhedlela athengelwa amafoni. Wonke umuntu ushawa nge-iPad because yabo le iPad la selokhu kwathi inhloko akaze ngiyibone indawo, and mina ibine-window phakathi. Imuphi yilo dokotela lo? Not uDr Ntanzi, udoktor we-Indian. Lo ungathi uNaido noma uphile ungamsamthi. Ngathi umuhle kahle, ngathi umuhle lo. Okay, ngiyakuzwa mfethu Mhlengi, lento enzeke kuwena ndoda akuyona into mfethu ongayifisela umuntu, ngisho ngathi uyamzonda. Ngeke. Akuyona into ongayifisela umuntu. Abanye abantu mfethu bake ba-stresswe ukuthi kube khona isimo esiphoqa ukuthi banqunye umuntu owodwa, kube inkinga nakho lokho. So ukusuka from umuntu obezidlalele, egijimele, egqumele, ezenzela yonke into yena, and in a space of inyanga awusanawo wonke lawo ma-abilities la. Yaphuma straight. Ngenxa yokuthi ungene esibhedlela uphethwe isisu. And then in a month awusenazo izandla, awusenazo inyawo, awusakwazi ukuzenzela anything. And it's been what, 5 years? 5 to 7, nothing bad. It's been years. Uzama ukuyi-resolve lento, uzama more than 5 years mangicabanga ukufika to the bottom. Yabo lonto leyo ukuze wonke umuntu ezoba clear
and futhi na in future kuzokwazi ukuthi izimo kanje faneke zikwazi ukuvimbeka ngoba uma izokwenzeka kanje zingalandeleki zingabhekelelwa okusho ukuthi leyo nto le kusayinto esaqhubeka okusho ukuthi maningi ama-victims before wena and asazoba khona noma sebekhona ama-victims after wena. Kuwukuthi nje mina ngibe nenhlanhla ukuthola abantu abanjengani abavumayo ukuthi bazosiza kanje. Akona wonke umuntu one-ability nethuba lokuthi athole usizo olukanje yimina. Le nto lena iyademejana mentally. Yeah, phela iyona phela i-worry enkulu leyo ukuthi your state of mind indlela esi-affecteke ngayo through the whole process. So manje Yabo ngoba ngempela akekho umuntu nongacabanga nje ukuthi from December 3 to January 3 ngenzeka into kanje. Possibility ukuthi ngabe senginganayo imilenze nezandla. Yabo ayikholakali into ongeke icatshangwe muntu. Ayikholakali kodwa nakho kuwena sekwenzekile kwenzeke ezandleni zabantu ekufuna ngabe bavimba izinto ezikanjalo. Ngithi noma ubani bayibuza njengamanje ngithi ngihlala Pietermaritzburg. Yeah. Like mengase kuqhamuka umuntu like not mengase kuke kuqhamuka umuntu abuza ukuthi awufethu kwenzakalani mangimtshela ngangena ngiphethwe isisi kanje uvela phika athi namanga ngivele mina angikwazi ukukhuluma ngivele ngithi nahamba kuGoogle ubhala igama lami uzoyibonela uma ukwazi ukufunda uzofunda. So isitori lesi esikhulu and isikhona all over kodwa somehow ayikho way forward. Hayi ayikho. So ukutshela abantu nje ukuthi umnyango kube clear ukuthi uhlulekile. Hayi uhlulekile nje kimi. Iwona esithembele kuwona. So mhlambe ungabatshela abantu ama-challenges nje obhekana nawo in everyday life asuka from lesi simo lesensenzeka that 7 years ago. Ukuqala nje ukuthatheka kancane. Yeah. Like esikoleni khona phela labo like ngisesikoleni right siphethe principal right uMr Qwabe. Yeah. Izingane zakhona zifundisekile ngisho nje ngithi most izingane zasesikole zifundisekile izingane eziright. Yeah. But kukhona ngebonke phela hlezi kukhona elo zamba lelo elibolile yabo khona lapho nalapho ukuthatha nje kancane kukodwa ukuqwayeka ukuthi awufani nathi because mina ngathi isikole ngikusona akuyona special school i mainstream. Yeah. Ngathi mina impilo yami yonke ngifunde mainstream ngingakalimali. Yeah, vele bekunormal ukuhlala nezingane abantu abaningi kanjani yabo. So ngase ngigcina futhi sengifunda eLand ngingafunda special school. Yeah. But for some reasons ngagcina ngidrop outile. Yeah. Ngidrop out ka matric for mental issues ebenginawo. Yeah, and yonke lento vele phela mfethu it's understandable ukuthi you will be going through ama mental issues because akuyona into leyo ungavene ungayemukela especially uma ungalitholi nosizo olufunayo kubantu olindele ukuthi kumele ulithole. Ngama challenges ngisho ukuthi wona la uthatheka kancane ugcina usuyixwaya wena uxwaya abantu ugcina futhi usuyixwaya wena kuphinde kuzoba yini akukho lolu ukuhamba ama processes mungakazi uzalwa wasebenzisa. Yeah. Akukho and since ngumuntu onemithungo eminingi indawo engihlala kuyona eMaritzburg yabanda. Yeah, eMaritzburg yabanda and since ama processes ekhandwe ngokhonkolo ukuthi uyavuka ekseni uthi uyaqoka nje avela abandi ungahambe nje ukuhambe vele kubande. Not so long ago last month bekubanda ngibhalwa ngoba kuyiwinter nje eMaritzburg yabanda kakhulu. Ama processes zami ngawabeka nje eduze kweheater kanje for ukuthi athole ukufudumala bekuyinto ebengenza nje wafaka kubutha womnye. Ngathi ngizoba nebhadi nje avelasha. Nginqa ngasiza umuntu engangibeli nawo akwazi ukwabhula ke ukuthi acime umlilo. So somehow ashiselwa kakhulu azagcina amukela umlilo. I think uPorish ama-surface amukela umlilo agcine sesha sekusha nezinto but semasiya ke futhi sizoza amamasha wasitshela nje clean intombazana wathi kangena okwenza amasha
kuzomele uye esibhedlela uyowenza i-list yokuthi kumele siqale sikukale. Kwalokho kune-waiting list yokuqala. So kanti ama-measurements akudala mhlampe ku-file somewhere azikho izinto ey'njalo. Angazi ngifuna uqamba amanga kodwa wathi kumele senze kumele sikukhaste kabusha. Kune-waiting list asivele sikukhaste. Wathi futhi ungathi uzenza manje lezi zinyawo zakho ungaphuma maybe next year. Umbuzo uthi zizobe seyidamejeke kangakanani lezi because already ziyabheda. Because already ziyabheda. Engeke ngisho futhi ukuthi kube akazenza yonke lento le. Ngaba sikho asidingo sokuthi ngize lento le ngihambe ngiyokala noma mengathiwa u-department wakwenza ubulungiswa. Yeah, ngabe uhlupha abantu ngezinto ey'ningi ngoba vele iphutha labo kwasekuqaleni. Yeah. Okuyibuza ukuthi kanjena abantu okuyibona akumele ngabe benza izinto ezi-right. Bona bengathiwa ingane yabo le bengafisa kwenzeke ini. Hayi mphakathi ngoba senizwile ukuthi isitori sikaMhlengi leso esinzima kakhulu esekuphela iminyaka yacishe u7 ezama ukusilandelela ezama ukusilungisa. Kodwa ke into ilunga kanjani uma uzocelelwa phansi ibona abantu ekufanele bakulungisele. Into eyenzeke kunangobhuti uMhlengi leyo. Yabona ukufike wenzeleke phansi ekugcineni bese engabi khona umuntu ozovuma ukuthi okay ngidlala indima ekuthenini mhlambe wenzeleke phansi kanje. Bese kuthi nalo ekufanele akusize-ke ukulwa naye lo kwenzeke phansi naye ethatha isayidi lalo kwenzele phansi. Yabo sonke lesi story lesi sigcina sesimenza umuntu ukuthi aluze umqondo wakhe kwayena. Ngiyayicabanga leyo nto leyo. uMhlengi ubuyiminyaka emingaki Mhlengi kwenzeka lento? Maybe 13 years. 13 years old. So uMhlengi from 13 years old ube exposed kulesi simo lesi. Nangaki manje? Ngina 20 manje ngizothola 21 ngoDisemba. Yeah. So loyo kusho ukuthi 7 to 8 years. Ubhlungu kakhulu ngoba ngingathini u-department ngingathini usizo like i-psychologist. Yeah. Ngayi-attenda ngisangaphakathi. Nakhona lapho nalapho kwakumuntu olungile kuzingisa noNdiza mangicabanga ngisakhumbula. Kwakuyisisi nje waye-right wayezona yeah ngizama ukuthi i-confidence akaze ngiphinde ngi-attend i-social worker. Mina ngiyiqale ngoba sengabhalela uRamaphosa incwadi i-open letter. I-social worker bengilazi yabo ukuthi i-social worker mhlawumbe bekuwumshini ongena kuwona uscan ukuthi unankinga le bengingazi ukuthi ni social worker mina. I-psychologist ngiyagcina ngaphakathi. Umbuzo okumele uyibuze wona ukuthi kwi-situation kanje ubani umuntu okumele akulungise ekhanda axoxe nawe inkinga zakho if kwayibona abantu abakulimazile bengangeneleli. Yeah. Mphakathi ileso ke isimo esibhekene naso. Umfana wala elindelani lo umfana omncane othe na 13 impilo yakhe yaphendulwa yabhekiswa phansi. Ufuna usizo and ukufuna kwakhe usizo akugcini kuyena aqali kuyena ngoba lento le yenzakale kuyena I'm sure bengayena oqala and mhlambe baningi futhi abazamayo njengaye ukuthola ubulungiswa. Kodwa bona labantu ekumele balethe ubulungiswa ibona abame phambi kwabantu aboniwe. Simo-ke lesi esibhekene naso lelizwekazi lethu lase-South Africa. So uMhlengi uthena ngimsiza ukuthi enze le video le ukuze noma ubani ongaba nosizo ngoba sonke sinemndeni, sonke siney'hlobo, sonke sinabantu esibathandayo esingafuni ukuthi ngelinye ilanga babe kwisimo esikanje. So kwabaningi abazobona abaningi babo bezobe benawo amandla ukuthi kukhona abangakwenza ngalesi simo. So uMhlengi udinga lokho kuphela, ucela lokho kuphela ukuthi uyacela ukuthi indaba yakhe mayithathelwe phezulu ngoba lento le i-affecta yonke indlela yempilo yakhe. Naye kufuna ngabe manje uzama ukwenza i-foundation yokuthi akwazi noma
akuvumele ukuthi okay manje impilo yakhe isinje, so kufanele aqale kabusha kwi-foundation ehlukile. Kodwa akakwazi ukwenza lokho ngenxa yokuthi kukhona ama-distractions akhona anjengokuthi akatholi ubulungiswa okumfanele. So manje umile kuleyo ndawo leyo ukuthi akakwazi ukuya phambili, akakwazi ukuvumela isimo. So ingakho-ke sila ukuzosiza ubhuti Mhlengi. Ngibonge kubhuti Inkosenye ukuzosiza ukuthi asiqophele konke lokho okwenzakala namhlanje. Sithi mfowethu kwande la nawe uthathe khona amandla akho. Sezivala nje mhlambe Mhlengi, ungathini kubantu mfethu, because yabo impilo yakho mina-ke ngizoba honest mfethu. Mentally u-strong kakhulu mfethu, u-strong ngenye indlela, ngoba zonke lezi zinto esiyikhulumayo manje umuntu mehlangana nawe ngaphandle kokubona ukuthi okay unqumekile la kume, ngaphandle kokubona lokho wena ispirit sakho nepersonality yakho awuvumanga ukuthi lento le idiminishe lonto le, yabo. Kuwena ngisabona lo wamfana loya onalo wamlilo wawuvela unawo, yabo lonto le. And lonto leyo mfethu i-inspiration kakhulu ngoba baningi abantu abathwele mfethu, and abanye babo abazi ukuthi benze njani, bastakile. Kodwa wena ekustakeni kwakho somehow you still find it in yourself ukuthi ube happy, ukhombisa injabulo, ukhombisa ukwamukela abantu. And lonto leyo mfethu ngempela mfethu idinga ukuphela izandla mfethu. Mhlambe ungathini mfethu kubantu mhlambe nabo abalwa impi efanayo, because awuwedwa, yes, awuwedwa of that I'm sure ukuthi awuwedwa, baningi abantu abalwayo. And mhlambe lokuqoshwa kayo kwale ndaba lena ungakhuthaza nabaningi ukuthi nabo bavele, nabo beveze izitori zabo. Mhlambe ukuvela kwazo zonke lezi izitori lezi ungagcina kwenza ukuthi omemnyango wokulunga kwayo konke lento le asuke lapho. Into yokuqala nje engingayisho ukuthi inkinga ngathi zenzeka 1% kuwena, 99% wena uyicontrolayo. Futhi ungayeki ukulwa mawubona ukuthi into ingeyakho. Mina ngathini angeke ngize ngigive up ubulungiswa ngakakuthuli. Iqiniso. Into kungeyakho kumele uyilwele. Vele ngeke izize kalula, kumele uyilwele, ungalilahli nje ithemba noma vele kunezimo ezokuhlula. Because ngiyacathi iningi labantu safarisha yini ko depression, abanye bafuna ngithi kuqala kanjena ke njalo kwaye leyo depression leyo isuka la, abanye bacabanga nokuyibulala. Mobe nenhlanhla wasinda uzama ukuyibulala, kahlahla ngifune ungazami, uyavela ungazami. Ikhombisa ukuhluleka, ilwa. Mase ngithanda ukubonga futhi kunina, uphinde ngibonge nakuBhuti Nkosenhle. Ngiphinde nginxuse nje eSouth Africa ukuthi ingijoyine ngizolwa, bekhuluma abantu. Uma ukuthi le video kumele ifike ezandleni eziright, kumele ifike, ayizofika futhi ifike nje ishare ngempela, ngoba kuhlezi kuthiwa uZulu njani? Siyahlangana Zulu. Siyahlangana Zulu. Mina ngihlangana South Africa. Mina ngihlangana South Africa. Sonke singoZulu, sonke singoNdebele, sonke singoXhosa, siyikho konke. Ngithi hlangana nje mnyama. NoXhosa fanele abaleke. Into eyodwa. Mina ngithi hlangana nje mnyama mina. Usizo ngiyacathi ngizolithola. iSouth Africa ayiyekelelani. Ngeke. Masithe ibumbene ayiyekelelani. Hayi. Ngoba sezizwileke bafowethu ukuthi nanga uMhlengi lana useshila indaba yakhe. So manje sekusezandleni zenu ke babukeli, wonke umuntu obukayo noma ikephi la ebuka khona. And uma ukuthi uyasola ukuze ungazi ukuthi ngeke ifike la kumele ifike khona, nawe sekuyi responsibility yakho ukuthi iphushe phela ukuze igcine ifikile la kumele ifike khona. Ngithi nje manayo kodwa kwale ndatshana le, ngoba phela nami ngiyi-actor, ngiyazi ukuthi nawe unephupho loku-actor. So lapho lelo phupho lakho usalibambile, zithini lapho?
ngathi ngeke ngisho ukuthi ngilibambe kakhulu but ke na-ke ngiyanazi like abantu abaningi aba-actayo ngiyabazi yabo ngathi ukuthi bangimukele kahle abanye babiningi labo abantu aba-actayo because obala wayuchila ibhayithi nje silaphe kuphi ubukela kahle. Lokho kusho ukuthi ngoba ngiyakuzwa ukuthi hayi usakhona kodwa ngaleyo ndlela so lokho kusho ukuthi usukhande i-way forward ethe ukuhluka kuleya impela ngisho nje ukuthi mhlambe sengingafocus kakhulu kwilo because baningi abantu abaney'nkinga ey'fana nezami. Okay, mhlambe usungaba nje ugcine usuyi-ambassador of some sort kodwa khona kule lane le. Kwi-acting ngeke ngigxile kakhulu, into ekumele ngigxile kakhulu kulabantu abaney'nkinga ey'fana nezami, abanye abangenawo ama-resources okusizakala. Kodwa-ke ungakhohlwa ukuthi konke osekwenzakalile akukho okungakuvimba ukuthi ube yi-actor, usangaba yi-actor still yabo somehow into yayiyiphupho lakho in a way ayikalahleki ngoba kuthiwa mhlambe wawuthi ufuna ukuba yi-boxer yabo yonke leyo nto leyo mhlambe kodwa somehow iphupho lakho can still live. Yabo leyo nto leyo kuthiwa iphupha live umnikazi saphila. Usaphila umuntu iphupha live. Hayi mfethu ngibonga kakhulu. Ngiphethe hayi siyabonga. Ngiyabonga mnisi. Siyabonga ukuthi nje mfethu ungithembile nami ukuthi ngibe ingxenye yale nto le mfethu kusho okukhulu kumina mfethu. Bengazi ukuthi hayi ubhuti inkosi enye ngeke asilahle njalo masimemeza njalo ke mina mangimemeza ke ujwayele ukusabela ubhuti inkosi enye lapha ngisize lapha nalapha. Siyabonga kakhulu bhuti. Sibonge mfethu. Siyabonga mfethu. Nisale kahle lapho. Noma ke plan bukela khona niqhube nje lento lebafowethu kufanele kulunge egcineni kufanele kulunge inhloso ileyo inhloso yale video le hayi ukuthi sithi kufanele isibanibani yasole kwasho wacima inhloso ukuthi kufanele kulunge egcineni ilokho kuphela. Siyabonga kakhulu bafowethu.